Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunipeka ngoBoost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. Iwebsite yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwene bank ngokukhulu ukushesha. Danke siyabonga. Hey, weba, awusungume kancane mfowethu. Unjani mfowethu? Phela ndoda. Hlezi ngibona ujima kalakathi, mfowethu hayi baba. Phela yona bafu ujima nje. Hayi mfowethu uyakhohlwa na ukuthi siboshiwe. Imake mfowethu mina ubhova mfowethu igama lami yabona. Ngicathi ukuzwe ngami nje la ejele mfowethu nikhulune ngobhova. Ngumuntu wemina mfowethu ozwana neqiniso, ngifana nomfundisi la cause konke engizwayo lokho ihlongolozwa la ejele amaselo onke ama28 nama26 athi mfowethu aseplana ukuzoshaya bonke labantu abayigora la ejele bazobagwaza bana 3 nights wokuthi mfowethu kwenziwe lonto. Ngathi mina ke ngoba ngumuntu ongayifuni leyo nto mfethu sengihlukumezeke kakhulu laba ngathi ayi ngize la ngizokutshela mfethu ukuthi Mana banenkinga nani nathi? Why bafundula nathi? banenkinga ukuthi mfethu niyabahlula mfethu because ninamandla kakhulu kanti ya angithi ama26 lawa agwaza kakhulu masuba ama28 lawa athanda ukushaya kakhulu amanye amadoda so aseplana leyo nto sengithi mina ke njengobhova mfethu because mina uthembakele nje ake ngize la mfethu ngizokuthiphisa and then into engicabangayo ngifuna mina sikhande ethi inkambi ke manje mfethu yabona sikhande team yethu. sikhande team yethu ke mfethu kuleyo team yethu ngifuna isixamane imini igunya lapho ke imini ophethe nina Kunye wena ikhanda kusho. imini ikhanda nonke nizwa ngami nje mfethu uyayizwa lonto le inombolo yethu ungakhohlwa ke thina sama big 5 simisa u5 sini sama big 5 simisa u5 kanje ya mfethu set Mali. Wenze njani? mfethu lalela mengithi set angithi thina soba ama big 5 Big 5 kumele ube score. kumele ube score kumele umisa u5 kanje mfethu mengithi set stop Alright. Set. Au. Akho basish set. Yes sir. We up man now 5 now 5 yeah. Okay, Sunday. Set. Up. Set. Yakutshela ke Jackson. But tabet ayingakutshela lapho ngangili yini manje wena? Konke sayilungisa lapha e-office. Lungile uhambe ngizwe lo. Ya. Kubhlungu. Umzimba wonke gadeni ubhlungu. Ayikho indawo engekho ubhlungu, imbambo zonke ezu3 ngathi iphukile. Mabekushaya plana. Hayi gadeni. Hey. Awu gadeni ngathi ngisho imbambo iphukile wena wey. Cha bengichecka phela ukuthi mhlambe ingabe ulimele kangakanani. Gadeni ngithi angizocela la alifika ngiphoyisa lapha ebelizobuza irequest. Hayi belingeke vele lifike. Kuthiwe lapha kuleya seleni wonke umuntu right. Kusho bani? Bese okwenzani ke lapha? Kusho bani gadeni mina njengoba ngishaya ubusuku bonke nje kwazi kwasa ngibulawa ngenduku ngibulawa ngesijumbane. Kahle wena kubukhona. Hayi Gadeni. Hawu ungangifuni gadeni. Cha ngiyabheka ukuze ngifake ireport ezwakala ngapha khona. Hayi. Ewinja gadeni yes. Uyabona iyodwa into engichaza ngama26. Uyabona abekho abantu abanekhono netalente lokushaya umuntu njengawo. Ngoba ayakiyeka kuzona zonke le indawo ezisobala. Ebese kuthinta nje ama-joint, akuthinta ama-joint. Uthi kubhlungu ngoplana. Hayi gadeni. Ethi ngiyasho gadeni imbambo iphukile wenzani manje? Hawu manje. Gadeni uzongizamela isibhedlela noma cha? Awumeke singakafiki kule sibhedlela. Uyakhumbula wena nentombi yakho ni act move la ni act ngogatsheni ugatsheni oyivictim ugatsheni nakhumula ugatsheni wasala wanqunqa ugatsheni nehlisa isithunzi sakhe wasala ugatsheni wabuse wasala ugatsheni wa naked ngaququdwa amakhaza ubusuku bonke kwaze kwasa. Awu wethu Namhlanje wena usukhala ngemvimbano nje embili. Lalela usekuncane lokho. Wena ukakenziwa lutho. Ngifuna mina ukuthi uthi mawulandwa lapha eseleni yakho uya kudokotela. Siphume sikubambe kanje ngengubo. Ila uyothola khona isibhedlela ke lapho. Okwamanje ukuhamba ubone ukuthi njani phuza amanzi. Futhi into ngicasula ngawo maweqala wasibiza ngami wena. hayi gadeni wethu kuba ngathi ungisize kulungile yazi wena unabo ubuntu. Ya vele ngikhaladi mina nginabo ubuntu.
Oh, yikungenawo namazinyo make sense. Suka la. Hamba ophuza manje. Jackson. Angiphathela lo muntu manje. Ngoma entabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu ekaba makumba manje nomhlaba salute. Lalela-ke yabona-ke manje bese sihamba nayo impela ke manje into-ke Yayizwa futhi. yayizwa into esekufanele siyenzeke mfowethu ela emqondweni wami engiyikhandayo ngithi phela mfowethu njengoba sengiyigunya lama-big 5 wena uyisisebenzi sami la kufanele kube nenombolo mfethu ekhulunywayo language eziwa yithina ngithi uyazi ama-2600 language yawo Engayizwa bonke izoyithina kuphela. ama-2800 language yawo thina-ke mfowethu lalela-ke mfethu into enzakalayo-ke thina phela umuntu umethi yazi umisa u-5 kanje u-5. futhi indoda isebenza kanjani isebenza ngejim methi indoda ingagcwala ngani uthi ingagcwala ngama-push up awu-5 ney'mpama eziwu-5 yayizwa le nto sengiyakubuza-ke manje Yes wendoda. indoda isebenza kanjani Isebenza ngama-push up. ima-ke mfethu awumisi izandla eziwu-2 wena ngoba phela Sisodwa. uyisebenzi wena umisa isandla esisodwa umisa u-5 owodwa ngoba uyisebenza imini igunya ngithi namagunya ngapha nangapha imini umisa izandla eziwu-2 yes Yes wendoda. indoda isebenza kanjani Sebenza push-ups awu-5. ngagcwala ngani Ngicela ngani. uyabheda-ke manje ngithe mina hhayi ukuthi usebenza ngama-push up of ngithe mina indoda isebenza kanjani indoda isebenza ngejim angithi usigora nje indoda isebenza kanjani Sebenza ngejim. yes ngagcwala ngani Ngicela ama-push-ups awu-5. nani futhi enye Nempama. ney'mpama eziwu-5 Eziwu-5. nazo awuthi ngiphinde futhi yes Fingers. yes Yes wendoda. indoda isebenza Sebenza kanjani ngejim. nani ngagcwala ngani Ama-push-ups awu-5 fingers. up side up side up side up hayi njayama sebangena-ke manje akho muntu esozwa ngayo Akekho mfethu. umthini. wena uzwa ngami mfowethu imini igunya la uzwa ngawe isisebenzi sami wena mfethu Futhi ngizozwa ngawe mina. yabeze la sibe siqhubeka nokujima manje Shama sama-5 push-ups, ya shama push-ups. shama imali phela imini usabela leyo nombolo-ke wendoda ubeza nje ngicabanga ngibeza shama push-up Okay. ya awu-5 ne 5 awu-5 sabela mina ndoda mfethu Ya, sanibona ngifuna ukunimoshela isikhathi. Ngiyazi 2 Khisimusi ufika kanye ngonyaka, kodwa ka EasyBet every Friday ukhisimusi ngoba bakunikeza up to 150% kwi first deposit match yakho. Okunye futhi sebenzisa promo code yami Thando50 ukuze bezokupha u50 wamahala. Akudingakali deposit. Nayi kanye into ezokuthusa, eyazi ukuthi ka EasyBet mawudliwe bakubuyisela back u15% wemali oyidliwe. Ya, into ongayenza ke manje ukuthi uklik ilink lapha ku description uqale manje. Siyaphuthuma sekisikhathi. Hey, nikhumbuleke njalo lento yokugembula akuyona izingane ezingaphansi kweminyaka e10 bayazi ke abantu abadala ukuthi ngithini. Danko. Yini manje usungibizeleni futhi? Lalela, uyabona uGatsheni akazwani nama-meeting. Ngithanda i-implementation mina njengoGatsheni. Lalela Gatsheni, ngifuna ukukutshela ukuthi ngimithi. Hey, ungazodakwa wena la. Umithi kanjani? Ngimithi, ngizongamithi kanjani uyazi nje na usenzani ngakho bengikubuza ukuthi mina nawe kahle kahle siyini ngoba ngifuna ukwazi ukuthi kumele ngenze njani. Hey, umthetho wakho ufuna ukungixoshisa emsebenzini, he? Ufuna ukuchitheka iparish ley'ngane zami. Angikaze ngisho nje. Umitha kanjani? Ngenze njani? Ngifuna ukwazi kwena ukuthi ngenze njani ngoba phela kukhamba kwesikhathi kusobonakala lesisu. Yazini kulungile. Asithi uKB yokumithisile. uKB kanje angimithise ngani uKB? uKB phela uyena indoda yakho manje mina ngiyona indoda. Into ungimithisa ngani uKB? Wendoda kephi uKB? Konjakanali ithuluza. Hey, uyazi ngitshela usuku lami usulomile. Wavelelwa muncu. Ngempela into engizoyithini le? Ngenze njani? Ngifuna ungitshele wena nje njengoGatsheni ukuthi ngenze njani? Ngenze njani? Lungile man, awuthi ke ngidlela amathambo engqondo lento. Hayi, Gatsheni, Gatsheni. hey, Jackson, hey, usume emakhoneni man. Awusho mani mfowethu. Ayikho into oyiphethe lapha. ngifethe Gatsheni khuluma ngani Gatsheni Hey, ngiyamusa unganisilima man, ngiyakwazi ukuthi uyaphatha utshwala man. Ayikho into oyiphethe lapha. Gatsheni ufuna ungixoshisa yini manje Hey, khipha man. Hey, akho umuntu wala ayakho umuntu letha. Gatsheni Inkinga zami awu busushaye kangaka. Hey, Gatsheni Gatsheni yini manje awu Ay, ima. Ay, kwenze njani Gatsheni uyabona ke Jackson, inkinga zami ziningi kakhulu. Inayo into ebizosebenza. Cha mfowethu, ngabe ngidlala ngayo mangibuyisela lento ayisekho. Ay. hayi ngiyabona Gatsheni hayi uyashiblika Ey. Yabona ke yonke into ebengidinga le.
Hayi. Uyazi Athi nje Gatsheni khona inkinga onazo. Jackson- Wabuza usumminya kangaka. Jackson angangazi noma mhlawumbe lento yakho ungafundi isikole mhlawumbe ungafundi kahle noma ukudelela. Sengenzeni Ngithi ke la manje? sengiqala khona ngikukhonza bese wena uyasikhipha kumina. Nali ibhodi libhaliwe la ukuthi akubhenyelwa la. Noma wena ubuyitshela ukuthi Awuyeka amasani Gatsheni uyazi nje mina ngikwazi ukusebenza mengilapha ngaphakathi. Ayibangikwazi ukubhema mengilapha. noma mhlawumbe ubona le sign icross uyitshela ukuthi kuthiwa awumla ungabhemi. Kuthiwa la lapha kubhemeki ngisuke ngisebenza ngaphakathi. ibhemela nasendaweni noshisa ijele nina letha la manje kwayo. Kwenze njani Gatsheni ngempela? Hayi kakathi unenkinga eningi nje ndoda. Hey nenkinga le ndoda. Kulungile ngiyakuzwa sinqamisa sendiya. Kodwa ke uyabona lento oyenzile yokubhoshela unongoloza. Hayi, ayamkelekile indoda emnyama endiya. Ayamkelekile nhlobo. Kumele nje angabe kahle too short. Angabe ngikuphile lisile ngakuthumela kwelamathongo. Ngeke too short ngithi mina ngifuna ukujipha nenombolo yasendiya esayiniwe emabhukwini wena uyangiyela. Uyadibona? Ngaphinde uyigcine lo nombolo mnguni yadibona ayadibana nongoloza ngifakela amabhadi awuxolele nongoloza hayi siyangena singamsa sendiya dibona ke nongoloza manje phela hey unongoloza usenamabhadi sinyama ayisingikhungethe ndoda emnyama hawu ngifakile isinyama phela unyelwa indoda engangawe hayi isinyama sokugcina manje ngithi imcoco ngithi ngalivala ngala hayi yabaleka eminye ngithi ngibakhophozela shone le akuthola kalutho ndoda emnyama yadibona ayadibana nongoloza ungixolele nje hayi ngizokuxolela kahle ndoda emnyama usungitholela umcoco kuzomela kube wuwe oshona uvumbuka ujayela uhambe lonke ndoda emnyama ungitholela umcoco phela ekuwo engizogeza ngawo lesi sinyama ungifakele sona uyadibona awuzonga ke hayi womona na too short ngizibetha ngokuthi kube umcoco oyi-goodness salute ayibe i-goodness stand nongoloza womona na awuzonga ke hayi awuvele ukhale kuzona nongoloza hayi khala kuzona ndoda emnyama oyi-goodness salute womona na Akasekela sasishika la khona lapho ngifuna ukuyisebenza futhi hayi nakaja Love mo Mfethu uzofuna la. hayi kahle ngamanje ndoda endala hawu kahle mfethu awungizwe ndoda hawu ise kahle mfethu bathini ndoda Ibrahim ngathi nanokuthi ngiqalephi mfethu hayi Ibrahim yabona ngizwile mfethu inombolo edalelele mfethu ukuthi wena mfethu suvele washaya itime ndoda yabona semfethu uqina mfethu qina itolo neqakala Ibrahim yabona angiyakuzwa futhi kodwa futhi wena love moya yazi mase ngicabanga lento mfethu sengiyibheka ngelinye ihlo mfethu mfethu lalela mfethu yabona mfethu leli thuba lelo mfethu it's a blessing mfethu yes blessing aqhamuka phezulu mfethu ayibona lento mfethu ngiwaphiwe mfethu ungeleke jana mfethu indoda emhlophe mfethu ayibona lento mfethu ukuthi wena mfethu ubulela ithayima lakho yabo kanti mina mfethu ngikhona la izithayima lakho lesibili mfethu ayibona lento mfethu isho ukuthi mfethu yonke mfethu inombolo mfethu edaleka yonke mfethu ifada fika mfethu izodlalwa yimina manje mfethu ngokusemthethweni ngokuphelele love mfethu ngiyangithola mfethu awuna general lava ungangizwa wena indaba Suka lana mani suka wena gonkoza ngiyakutshela wena yini ngampela yini awuyangisukela ugeneral yahlupha nelwa njalo hayi Gatsheni ayikhona banukutshwala nje hey awuzwa ngani ukuthi lo mjuluko lo usuwenzeke la ngobanelwa umjuluko nokusowatshwala phela umjuluko wempi kuba njalo Gatsheni ikani lento enokulwa mani ayobe Gatsheni
Gatsheni. Hey. Phela mama ngoba singiphathele isipho esincane la. Ngiyazi ukuthi uzosijabulela. Hawu ngiyabonga ngani yami. Kade ngakubona ukuthi ungikhonzile wena. Uyazi nje vula ubone ukuthi yini. Ujabula la. Ngiphatheleyo. Esa ngikubonise. Ngeke ngikubonise ngangobese. Uyabona lo? Uhlukane lokho. Usho kanje ufaka lo ngaphansi la i-remote uyapress. Usho ukuthi ihlezi iphakathi nje. Mina okwami nje ukuthi ngithathe i-remote ngipress. Yayizwa. Awungizwe ngizwe ngani kanjani. Ifakise Singaphakathi. Ngizwa ngini. Yes. Hayi. Umshubo lo. Ushiya amaveji, Yabona nje kuhlukene nawe. Hey wena. Kade ngakubona ukuthi ungikhonzile ngani yami ngiyabonga. Ishintsha namagizo uthi nje. It. Uzoba right. Hayi ngiyakazi. Uzoba right ngangobese. Ngiyakazi isi-remote iphela. Yeah. Awu ngiyabonga ngani yami. Uyazi mukuphethe mina nje. Hamba ukudlela lapha emaseleni. Indaba wena manje ungasenza lapha emaseleni uzoklina. Hayibo, wasniper ukhuluma nobawe. Kuba nawo yini wena? Hayibo, mfethu. Hey, wendoda mfethu ngeke asabele negunya lakho kanje mfethu. Ngiyokhoza mfethu eliqhavuna lika Dedel. Big 5 phezu kwakhe. Hey wena bo. Hayibo. Hey wena. Sound. Yes! Phezu kwakhe. Yes! Hey, Nongolozo, usophuma etoilet. Usuwenza lento yakho man. Yes. Wena, ebhova. Wena man. Wena ukhuluma kanjani noNgoloza wena? Sewangikhohlwa man. Hayibo, uba usowakhohlwa wena usuwangikhohlwa. Hey dot, angakhuluma negunya lakho akusabelele nombola isabelayo. Sewabayigunya wena. Ukhoza iqhavuna leDedel nawe iqhavuna le ndoda. Uyazisebenza kanjani ebhova? Khuluma kanjani? Ebhova. Hayibo, makungobesa usho usunefoni yini? Azade ngiloko ngizobuzizisa ubusuku bonke la. Hayibo, uyazi ngiwuzwile nami lo msindo bengiyitshela ukuthi wena lo. Hayi khona kumina mama. Ya, bafasi. Bangena bakasidlodlo, bangena bakadalawane, wangena uGatsheni. Lalelani-ke, akudlalwa manje. Siyasesha. Ngiyanazi ngikhohlakele kabi nina. KP, sukuma siboshwa. Sukuma siboshwa. Ngathi kuyadlalwa nina. Khohlakele kabi nina ngenilanga nawe nangidlisa amanyala la. Abakuthi uGatsheni into oganga. Wena futhi mangobese ungcole kabi. Angiyithethe umama okholwayo wathi ungcolile. Into yaziyo nje ukwenza amanyala. Awubheka. Mangobese ungcolile mangobese. Awubheka ukukhumba wabantu usuze wahlephuka. Ulokhu lalela-ke mawuyithethe ngizodideka namanje ngidlela amanyala wangidlisa wona. Shwebile, ngiyazi ukuthi udote la. Siyasebenza sidlale. Abe. Hey. Shilo ngathi uGatsheni mesezosesha kadlali. uGatsheni kuba nakho aphuma nakho. Eyani remote? Angiyazi. KP, eyani remote? Akazi lutho fathi. Mangobese eyani remote? Oh. Niyitshethi nisile nina, okudlula iphoyisa. Lalelani-ke. uGatsheni uzodlala ngeremote. I-TV yokhala la ifihlwe khona. Uzwa ke? Engabe radio engabe yini, kozwakala kodwa. Awesizwe la. Hayi. Ngathi banyaka zimangoba. Oh, uyigwinyile le TV, ha? Hey. Cha, awuthi ke ngiphinde futhi. Qinisa igay. Awukahle. Awukahle Gatsheni.
Uyabona-ke bafana, le remote izohlala kugatsheni. Usuku lonke uzolokhu ucula ugatsheni. Kancane kancane ngiyathinta. Gatsheni. Kahle gatsheni. Hayi kwangathi kumnandi-ke namhlanje. Ima kancane gatsheni. Sikhipha. Hayi bomgobese inkosi wena indlala akayifuna la ihambe khona. Yindle.